Yebo, yes. Kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukukhuluma nje nani ngezinto ezihlukahlukene. Uyazi ngiyiqonda futhi ngiyikholelwa lento ukuthi uNkulunkulu wenza kahle sangazi ukuthi isiphetho sethu siyini. Inkinga esihlangabezana nazo zinzima ngalendlela yokuthi kwesinye isikhathi sike sicabanga ukuthi hey kungenzeka sifele endleleni ngenxa yobunzima bendlela esihambayo. Ngiyabuka ayikho into enzima njengama relationships, ayikho into enzima njengemshado. Indoda iyona ethwele umbono wokuthi mangabe umuzi wakhiwa, noma ngiqale ngokuthi umfana meshela intombi uyena onombono ukuthi le ntombi ufuna baphelele lephi ngani. Noma intombi ngaba nawo umbono ukuthi ngifuna ungishade, kodwa le ndoda mangabe ingenawo lo mbono lo thando lingagcina lingaphelelanga ndawo. Uma ngabe indoda ke emshadweni noma emzini wayo inombono, kufuze iwethule umbono. Inkinga yokuthi uma ngabe indoda iwuthula lo mbono phakathi komuzi, bese kuthi unkosikazi othulwa kuona abe nombono ohlukile ongayixhasi indoda. Esikakhulukazi lo mbono mangokuthi ufuna ukuyisa ikusasa lalomuzi phambili, kuba nenkulu inkinga. Ungabona abantu behlukumezana, bephila kabuhlungu, bephila ngokwahlukana. It's because umbono othuliwe phakathi komuzi unokuthi unkosikazi aweseke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka awudonse ubhekele engxenye, ngoba uma abantu beke bafika la beyicabangela khona bengacabangeli umuzi, lo muzi ngeke uzowakheka. Ngihlale ngithi umuzi mukhulu kunabantu ababili abasothandweni noma bazama ukwakha. Umuzi mkhulu kunale ndoda ezama ukwakha, ngoba umuzi akuwona walomuntu lo esimbona ngamehlo, wabantu abangabonwayo. Uma ngabe ke manje indoda mhlambe nayo ingenambono, lelo khaya kugcina usathane enikeza unkosikazi amandla ukuthi abe inhloko, kanti kufuze kube indoda eyinhloko phakathi komuzi. Kodwa ingozi yokuthi uma ngabe unkosikazi ezoma esikhaleni sokuvimba ukuthi umbono wale ekhaya noma umbono wendoda ungayiphambili, usuke yena ezitshela ukuthi wenza into elungile noma wenza kahle, akhohlwe ukuthi kahle noma ngabe umbono wendoda mhlambe mewubheka yena uphusile noma awulungile, kodwa kufuneka mangabe fika la ebona lo mbono awulungile, angenelele ngokuthi angalwi nendoda, kodwa angenelele ngesimo sokuthi athi baba umbono wakho ngiyawuzwa, kodwa ngiyabona ukuthi engathi lo mbono awuzusithatha usibeke la kufanele ngabe usibeka khona. Mhlambe lo mbono uzokwenza sigcine singaphelelanga la kufanele siphelele khona, noma uzogcina ulithulisile iphupho lokuthi sibe umndeni ophilayo, sibe umndeni lo onamandla, nomndeni ozoba nekusasa elihle. Ingozi ke ukuthi uma ngabe kwenzeka isimo esinjalo, abanye abantu bagcina behlukene. Ave behlukaniswa ukuthi abathandani, kodwa ukuthi kuphambana imbono. Ingakho uma ngabe imbono iphambana, kufuneka abantu behle, bathola ithuba lokucabanga, bathola ithuba lokululekwa. Ayikho into eyingozi njengokuthi ululekwa abantu abazokuvuna, bangakutshela ukuthi wrong, wena ucabange ngempela ukuthi right, kodwa ngelinye ilanga bese uyarealize ukuthi no wawu wrong, noma indlela isimo sisingathe ngayo uthola ukuthi lesi simo indlela osisingathe ngayo awusingathanga ngendlela okuyiyona, kodwa ngenxa yokuthi ngesikhathi ucabanga ulwela lokho okulwelayo ubucabanga ukuthi right. Kuyingozi enkulu ukuthi umuntu oyinhloko abe inhloko mhla abantu bethanda, angabi inhloko mhla abantu bengathandi. Ogcotshiweyo ukuthi uyena ozoba inhloko, noma ngabe izimo zinjani uyohlala inhloko. Kodwa engikushoyo ukuthi uma ngabe inhloko kubonakala engathi ihlukumeza abantu bayo, kufanele ibizwe abantu bayibonisa. Kodwa uma ngabe kuliwa nephupho, iphupho elingahlukumezi, ila inkinga iba khona, ngoba nalabo abaphambana nendoda
eyenza leli phupho bazigcina bezibone ngathi ibona abayinhloko kanti abazona inhloko. Munye umuntu ogcotshiwe oyinhloko phakathi komuzi yilowo okufanele akhe lo muzi awenze ukwazi ukuhamba uye phambili.